Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ucabanga nokulaxaza umculo kaMaskandi uMalibongwe Gwalo waziwa ngelika Mjolisi emva kokukhala ngokuqolwa imanager yakhe Imali. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibula khona le video. Mangoqala usijoinele likhasi wamwelekela igama lami ngusibonga konke wakondwana Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ukihla esikanandi isililo umculo kaMaskandi uMalibongwe Gwalo waziwa ngelika Mjolisi oshaya umculo kaMaskandi. Lokhu kuze emva kokuphumela obala esikoleni zokuxhumana osukwini la izolo wazisa abalandeli bakhe ngencindeze abhekene nayo. Ubonge abantu ngokumeseka kusukela eqala umculo kuze kube manje wabeseveza okungaphatheki kahle kwakhe ngakho ukuthi kunomuntu omphethe odla izimali zakhe. Lo muntu ufika thatha ama bookings bese ezomtshela ukuthi imali ayanele abantu kuphela bafaka imali etransport kanye neyokudla. Uthi ke ukubekezele kakhulu lokhu kodwa kuze kwafika la aphelelwa khona amandla. Ucabanga ukulaxaza phansi umculo. Abantu bebese bekhala bezwelana kakhulu naye, abanye bemgqugquzela khona ukuthi akangaphela amandla kazame ukulungisa izinto zakhe njengoba bayawuthanda kakhulu umculo wakhe. Ukalena nokuthi kunomsebenzi osestudio odinga imali, izindleko ziphezulu kakhulu njengoba ukukhala ukuthi imali ayikho. Imanager inokumtshela lokho. Bafethu ke ngizofisa ukuza ukubhala kweni khona lapha kwi comment section ngalolu daba. Mina nje etathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.